mangaki ama-cups noma izinkomishi kwamagaloni awu-3.5? Singakaqali nokuphendula lo mbuzo, asicabange ukuthi inkomishi into engakanani. Ngizokutshela ukuthi zingaki inkomishi kwi-pint, ukuthi mangaki ama-pint kwi-quart, nokuthi mangaki ama-quart kwigaloni. Asithi le cube engiyidwebayo ingangegaloni elilodwa. Kwigaloni elilodwa kukhona ama-quart awu-4. 4 quarts kwigaloni elilodwa. Uma ngiwadweba lama-quarts, ngizodivide le galoni kawu-4. Ebese isection eyodwa yona le engiyikhayo nayo izoba ngange-quart elilodwa. Ebese sithi futhi siyazi ukuthi ama-pint mabili kwi-quart elilodwa. So uma ngilihafula leli quart engilikrayonile, sithola ama-pint amabili. Leli engilikrayona nguphephuli, leli nje yi-pint elilodwa. Okugcina futhi, kwi-pint elilodwa kunama-cups noma izinkomishi eziwu-2. Siyalahafula leli pint, nayo inkomishi eyodwa ngiyidweba le ephinki. Yona le inkomishi eyodwa. Asiqale-ke ngombuzo wethu. Sinama-quart awu-4 kwigaloni elilodwa. Sinama-pints awu-2 kwi-quart eyodwa. Kusinikani lokho? U-4 times 2 usinika u-8. Ama-quarts lawa ayakhanselana, kusale ama-gallons nama-pints. Mase kusho ukuthi sithola u-8 pints kwigaloni elilodwa. Nje besibonile la kumdwebo wethu. Ebese lo 8 pints kwigaloni elilodwa sizo-multiplya. Awuthi sisuse lo 2 pints ubeke la. Lo 2 cups kwi-pint elilodwa. So sizothi 8 pints kwigaloni times 2 cups kwi-pint. Ebese ama-pint ayakhanselana. U-8 times 2 usinike bani? Usinike u-16 cups kwigaloni elilodwa. Siyabona ukuthi le engikhala inile yaba yellow, futhi kukhona eziwu-16 kule cube yonke ngoba le cube phela ingangegaloni. U-3.5 gallon. Uma sifuna ukwazi ukuthi kukhona ama-cups noma inkomishi engaki, sizothi u-3.5 uyafana nokuthi 7/2 ngoba si-3 times 2 plus 1 usinika u-7/2. Ebese loyo 7/2 gallons sizo multiply ngo-16. I-gallons azoba kwi-denominator yethu, ama-cups abe kwi-numerator yethu ngoba sifuna ukwazi ukuthi iy'nkomishi zingaki kwigaloni elilodwa. So sithe 7/2 gallons times 6 cups kwigaloni elilodwa. Akhanselana ama-gallons, sithi 7 times 2, 7/2 times 16 ncase. Sithole u-7 times 16/2 cups. U-7 times 16
ufana nokuthi singadivide i-numerator ne-denominator ngo-2 sithole u-8 times 7 over 1 osinika u-56 cups. Ngakho lokho kusitshela ukuthi ku-3.5 gallons kuno-56 cups.